Sanibonani bafethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele le channel ehamba phambili gezo. Mina ngumfeza uNtuthu ngakho mali bathi ilaspo namagumede mhlabe emangabe usemusha like kanzi uphinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Ngenza kwethu angiphuthume kakhulu ngivele ngifaka udabeni namhlanje. Udaba enginiphathele lo daba olithini lapha insizwe embili okwaziwayo ukuthi lapha azithwalani azitholani lapha ezinkukhu nempaka UMdumazi kanjalo futhi nensizwa uThuthani umfo kanjalo. Sokumleka ukuthi ke lezi insizwa lezi zake zaxabana ekubangwa lapha intombi nowenza lapha insizwa uThuthani aphumela obalo ukuthi yena ngeke aphinde asebenze lapha nensizwa UMdumazi. Lezi insizwa ke bonakala lapha ezinkundleni zokuxhumana. Isithombe ekade sithanda lapha ezinkundleni zokuxhumana ukuthi lapha insizwa sezithelana amanzi. Lezi insizwa ke zihlanganise enye insizwa ezibiza lapha ngobhekeni uMaskandi usimomoza lapha ngandi kakhulu. Angivele ngithathe ngibeke kule clip yalezi insizwa lapha ekade sikhuluma khona. Mina ke ngila sponsor kumanje la hlane futhi kuvideo elandelayo ngithanda kakhulu. Ngibingelele esizweni sikaMthaniya nabalandeli bonke bamaskandi kuzo zonke ingxenye. Cha bafethu usimomoza lo bhekele uMaskandi sithi-ke bafethu namhlanje usuku olukhulu namhlanje ngicabanga nani ngizojabulela ukunako ukulani khona. Namhlanje sizokhanda uxolo kungasikho ukukhanda kodwa sizolwamukela futhi uxolo phakathi kaMdumazi noThuthani ugatsheni. Siyacela bafethu ukuthi kuzo zonke izinhlaka la kwathinteka khona kabi ngenxa yolimi namhlanje kuphele nakini balandeli. Yibe kakhulu ke le ndaba kaMdumazi noThuthani ayilwa engicabanga ukuthi niyazi ukuthi yalo abantu abaningi lekhulu namakhosi kodwa ngayilwa mina ngalo ngiqhubekile ngayilwa abanye abadikibala ngayilwa kwaze bafika namhlanje ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiyinqobe hayi ngamandla kodwa ngoThixo. Mina kuvumelwana nomfakagatsheni wavuma ukuthi hayi uxolo yalamukela ngezandla ezimhlophe yamamukela uMdumazi ukuthi kusukela noma yini namhlanje usengakwazi ukuthi abuye azosebenza ekhaya ngoba ikhaya kaMdumazi le. Sabonga nje bafethu sixolise nakulabo abathinteka bemndeni eyathinteka ngalolu daba. Siyaxolisa kakhulu ngoba ngizokwanda kakhulu ngizothethelana uMdumazi niyazi kodaba ukuthi achazeke naye. Siyabonga bafethu, ngibonge nami ukuthi bengilalele bobabili kuze kufikelele namhlanje. Siyabonga, ngibonge naku mfethu uhle nemali okuyena mfethu uMdumazi ukuthi bengilungile lolu daba naye ekhona silosithintana. Siyabonga namhlanje. Ngibingelele nami kubona bonke abantu ababukeli njengamanje uMdumazi lo uMfowamhlo njengoba esethe wakuveza uMfowamkhize uSimomoza. Ngithi angivele nje kubona bonke abantu abasibukele ngidlulise ukuxolisa kakhulu ukubona bonke abantu abathinteka ngodaba noma ngisho ezake zabakhona phakathi kwami uMdumazi noThuthani ngokwalo. Sesihambe saze safika oxolweni namhlanje ngoba ikhuluma le nto ngoba siyazi ukuthi iyasithinta ngokwendlela sethu nendlela yasithinta ngayo. Yaze yathinta futhi nabanye abantu abaseceleni, yaze yathinta nemindeni eyahlukahlukene namagama abanye abantu abagcina sebethinteka kuyo. So kukonke nje ngithi asixolise ukhona ukubona bonke abantu abathinteka lapha. Sixolise nje sizweni sonke nakubalandeli bamaskandi kuza kubasakazi njalo njalo wonke nje umuntu okhona endimeni owathinteka nemindeni yethu ukuthi wahlukana ngasohlangothini lwakho umfowabo bonke abathinteka ngale nto ngithi phela behlele ngezansi behlise umoya size safika la ekuthenini siyilungise le nto semukelane ngayo yonke indlela kuba kade kwenzeke ngayo. Ngicabanga ukuthi sengibugogo lokuningi ukusuka manje ngiqinisekisa ukuthi umsebenzi wami ozoqhamuka khona la sekwayami naso se-textile la esikhona namanje. So wonke umsebenzi abawulindele abantu ukuthi uzoqhamuka khona la ekhaya, balindele ukuthi bazosithola isandla sakho ugatsheni kulo umsebenzi. Sicela nje ukuthi bewamukele bese iyadlula nakubona abantu. Konke kuyezwakala asebekhulumile abafowethu. Cha kunjengoba bebeka nangendlela abachaze ngakhona ukuthi ziningi iy'ndawo nendlela esesihambile sadlula kuzona kodwa njengomuntu omdala nengane kufanele sibe sihlukanise ukuthi
uma umdala kufanele phela uphisane nengane, ingane ifikile yazehlisa kumuntu omdala. Cha, nami ngendlela abafike ngayo abangalula ukuthi ngiphinde ngilomqinisa ikhanda ngoba okuningi ebekade kukhuluma bekade kuyizinto ezi-right abakhombisa ukuthi ezinye zasezingapela kwakwenzeke ngendlela okungayona. Ngithi nje ngalo ndlela cha, uxolo lakho kwamhlongayo ngalemukela ayikho inkinga. Ngiyacabanga ukuthi sizoqhubeka sisebenze mhlawumbe ngendlela ebesikade sisebenza ngayo, siphinde siphile ngendlela esasiphila ngayo before. Yabo. Cela handshake lapha, cela handshake. Okay.